Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele ngiyabingelela kakhulu igama lami ngingu-MC Pholomas uAndile wakangcobo. Namhlanje kunjalo. Namhlanje kusebusuku incitha igigi isikhathi u2 o'clock. Kubheke ekuthenini impela ngidala kuyasa sila endaweni yasolwandle eBeach enginakwazi ukuthi ngilidalule. Siyaviva TV1 ifikile igalelekile. Angihambi ngedwa ngihamba noDokotela uMhlongo uNjomane kaMgabha uBhebhe wasemgababa. Namhlanje uthi cha Bapholoba ngiphathe mangiyokwenza usiko olujulile lawo lwandle lapho engisuka ngicelela khona abantu izinto ezinhle nezokwazi ukuthi zibakhuphule empilweni. Namhlanje lesilwazi ngalizakwenza noma singenakwazi ukunivezela kodwa nangu uDokotela uNjomane kaMgabha uthi namhlanje uhamba neSiyabonga TV1 uzocela konke okuzokwazi ukuthi kusize abantu abahamba lesi sigodlo sakwaNjomane. Njomane kaMgabha isikhathi u2 o'clock siyabingelela kuSiyabonga TV1. Phela bakonakele siyabingelela umhlaba wonke jikelele nawo sibuke sekhaya nawo sibukulele nawo sibukugulayo. Ngicela ukutshela ukuthi usindile namhlanje. Ngiyabingelela Pholoba busile Likhupha amagagasi Dokotela omkhulu liyahupha baqalile abantwana bakho bayahlanganisa imikhosi abayihlanganise laphana. Landise kwenziwani namhlanje yini le ngako soyenza la? Abantu abanenhlanhla Pholoba yinina njengosiyaviva TV Dokotela omkhulu ukuthi entweni engithunyiwe nani nebingenye yokuthi nizoba khona. Ungasashona isikhathi manje ithukuyasa bethiwa angifile umsebenzi ngo2:30. Njengamanje sengiqalile ngiyadidiyela enzasi abantwana bayalungisa babasa umlilo Pholoba ngoba kunemfihlo engizenzela abantu abasizakala kamhlongo nabasazosizakala kamhlongo. Umuntu nguyena wazi ubuhlungu besicathulo nokuthi simpintsha kanjani nokuthi isilonda sikephi. Ngifuna ukusho into Pholoba ukuthi ma ungenayo inkinga thina le video ayizile kuwena. Le video ize kubantu abahluphekile ngempela ngoba khona umuntu ovimba abantu abahluphekile ukuthi bangayi endaweni ngenxa yokuthi ebusa yena. Kodwa ngifuna ukuthi mina le video ize kuwena kodwa wena usizakele othi ukuphakamisa abantu bu-useless othi ukuphakamisa abantu akusizi ngalutho asizile wena size kulomfakekile ngempela. Dokotela ngibona amasaka emithi. Yes Pholoba. Kungani ela? Sizobika Pholoba ukuthi yonke inhlobo yemithi esikhaya ngamuthi wesichicho Pholoba kumele sobika kube kwayo. Ngabe umuthi wenhlanhla kumele sobika kube kwayo. Ngabe umuthi ukuthi umuntu afaqashe emsebenzini kumele sobika kwayo. Ungakhohlwa Pholoba sasho sithatha inhlanhla imfihlo kaMhlongo enkosazana yalolwandle ukuthi yonke into esiyicelayo bakhumbula abantu especially Pholoba sangonyaka odlulile ukuthi seza la lwandle uSolanda into zabo. Namhlanje Solanda izinto ezisiza abantu abangasizakalanga abanye engingakaveli lutho siyabathembisa ngokuza kwethu la bazosizakala egameni lenkosi Pholoba. Sibona ama-fruits sabona ogoloko sabona into ezidliwayo zona yezani Pholoba sizobika. Ngithi mawuzobika ekhaya lomuntu awukwazi ukufika ungaphethe lutho. Funa siphethe ama-fruit siphathe yena ogoloko siphathe yena drink siphathe yena amasiki siphathele inkosazane ukuthi kuloko esizobe sikhulumela ingoba esizobe siphahlela azibuye njengoba zinjalo iy'mpendulo Pholoba. Izinto zakho ngokujwayelekile yihlambulukile ayibulali muntu yincike edlozini. Yini ongayithembisa umuntu osekhaya othi ufuna ukuzosizakala kaMhlongo? Ngifuna ukutshengisa into eyodwa mntakababa ukuthi nenyanga kuthiwa uMhlongo ayifani nezinye inyanga. Mhlawumbe sehambile waya kwezinye indawo ngiyichaze ngamagama wafika angasizakala wagcina sewuyitshela ukuthi ukwelashwa kwey'nyanga kuyafana. Ngifuna ukutshela namhlanje ukuthi ukulashwa kwey'nyanga kufana kuhlukana eqinisweni kuzohlukana nasekugezekeni kwedlozi. Ngenxa yokuthi izinto zakaMhlongo liyageza idlozi gerekeqe. Namba 2 asebenzi ngey'nyoka asebenzi ngamatindane asebenzi ngomkhovu sisebenza ngomuntu ongasekho oyidlozi lakho. Ngamanye amazwi akukwazi ukubuya ugogo wakho azoqeda ingane akukwazi ukubuya umalume wakho azoqeda ingane akukwazi ukubuya uma wakho ezulwini azoqeda ingane. Into esenza siphakamisa ngaloyo muntu ukuthi izinto zakho zilunge. Ngamanye sisebenza ngedlozi nje phanka akukho mayelana nokutshala kuphela sikwenza siyaphakamisa. Abanye abantu balele nabafazi babo kodwa sibona wena olwandle uhamba nomfazi wakho nihamba nabantu abanilandelayo enizobenzela insebenzo la. Le nsebenzo enizobenzela yona njengoba ku2 o'clock isifika sizothatha isikhathi esingakanani kusetshenzwa nanokuthi imiphumela yayo abantu laba bakhona abazosizakala bengalindela ukuthi
izobonakala nini. Ngiyithanda lento yakho ukuthi ama-client akho angavezwa. Kodwa kulento ethi kumina dokotela uma ngelinye ilanga usishena isizathu sokuthi isiyaviva kubaluleke ngani ukuthi ibe khona kuze nomuntu osekhaya mhlambe akwazi ukuthola ingcosana yento esuke yenza. Ukubaluleka siyaviva TV kubaluleke ngento eyodwa. Ukuthi kuyokwenzeka ngelinye ilanga ngihambe emhlabeni. Kodwa kuyofuneka abantu bagcine bazile ukuthi khona indoda yayikhona eyayisiza abantu ngeqiniso. Usiyaviva TV ubekuthenini noma ngabe umuphi umuntu ozoza kamhlongo kodwa eze nethemba ngoba khona abantu abawofakazi babo omapholobo bethi thina sikhona njalo kamhlongo ingoba sabona kumapholobo. So angikwazi ukwenza into eronke ngingabenzeli iqiniso abantu ngoba ngiyazi ukuthi into engenza iyohleba ngisho usiyaviva TV ihlebe ngisho umapholobo. Kodwa ngifuna ukuthi lento esizelela namhlanje izoba izithelo kumina, izoba izithelo kubantu abasheleka, izoba izithelo kunabantu esizoba lapha namhlanje nabasezolashwa baseza pholo ngoba umphumela walento ngiyayazi lenkonzo engizenza la, ngiyayazi lesimo engizenza kade ngilenza pholo ngisho ngafika umuntu ngakusasa laba bazongithola nje ngisikade ngisendubelele ngiyagaranta kubona akekho umuntu ezothiwa akaphuma kajela, akekho umuntu ezothiwa akarejistwa emhlabeni, akekho umuntu ezothiwa uhlukene nendoda yakhe, akekho umuntu ezofika afuna umuntu ohlukene mhlawumbe uzowuthola njengoba unjalo mase ngibuya la ulwazi. Ukhuphula ingilosi yakho. Ingilosi yami phela ime ngenyanga. Ime ngenyanga phela ngoba ungakhohlwa wonke umuntu ofika umuntu oyashisela impepho abike. Ngimtshela ukuthi masikhokha imali sikhulume naye empethweni. Ubatshela abakamhlanga ukuthi kuzokwenziwani la. Uzothi ngize ngibikele empethweni ngiyalelwe kanjani ukuthi ngifika nini. Sisoma direction usiphi inombolo zakho nje manje. Sibambe nayo inamba ithi 083 06 406 8658 sikhona neThekwini endaweni ethiwa isemgababa. Isitobhu sakhona kamthathela esitolo. Mawehla kamthathela ubuza kamhlongeza ngomeni ngisho iphela ngisho ngagezile ngisho gezile uyakutshela ukuthi kuphi ezangomeni kamhlongela ukulapha kulapha iphela ngoba ngilapha ngaziwa nangakithi nabangakithi akekho umuntu ongizondayo bayazi ukuthi ngiyalapha pholo. Uhlola ngamalini? Ngihlola nge-500 mawufika ekhaya. Asikaxabani nabantu eNingizimu Afrika bekwamangqanti nje silokho esidonsa lapha phela phuthuma dokotela leyo sebenza Ningizimu Afrika worldwide mina nawe